Ya bafowethu, ngangithe lethani isihlalo sami. Inkulumo yami nje lapho yimi inkosi yomaskandi. Ngangiyicacisile nje lento, angazi mina ukuthi kubangwani manje. Abanye bayawa lapha basakazeka ngey'phundi phansi manje lapha odakeni. Ngicawe phe kwestage awushanga isikhonkosi phansi kuvuka uthule emanzini. Lokho kuseyibhadi lokuqalekiswa inkosi yomaskandi ebusayo njengamanje. Yabo, abanye bashawa ngamabhodlela futhi bese stage. Lethani isihlalo sami. Ngangikhulume kahle mina lento ngesiZulu, ngathi yimi inkosi yomaskandi. Understand? Inkosi phela ayivotelwe inkosi. Inkosi iyazalwa. So uma isifikile inkosi kumele kucace ukuthi inkosi ifikile manje. So bafana abancane, hambani nolalela kahle ingoma yami ewu-11 minute ethu yisilima. Nizongizwa kahle ukuthi ngathini. Ya, niwa nje nishanga iziphundi phansi nikhuxuze ubuchopho nje, yiyo lento iziqaliso zenkosi. Be careful bafana, ubona problem. Mfokampungosi nawe mthandeli mfokamanqele kithi kini. Yabonga abafana bami ngokungcinela njalo isihlalo sobukhosi siphephile. Lonyaka kulonyaka abafana bami ifikile inkosi yomaskandi yangempela. Abafana bami ngiyasithatha isihlalo, gudlukani phela, sukani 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 sukani. Hello bo motherfucker.